Enkampanini yakhe yombungazo wosuku lwezisebenzi eKapa namhlanje, umengameli womfelandawonye wezinyunyana zezisebenzi COSATU, uZingiswa Lusi, uqinisekise ukweseka kwayo i-ANC njengelungu lamadlandawonye e-ANC. Lokhu kuqinisa kakhulu uKhongolose ngaphambi kokhetho. ICOSATU namhlanje kuwo wonke amaprovinsi inamarali wonke ama-official e-ANC aphumile ayingxenye yokuyojabulela futhi bungaze imigubho yabasebenzi. Umkhankaso wokhetho usufinyelele kuvuthondaba. Amavolontiya eqembu abonakale engena indlu nendlu eqomisa amavoti. Kweminye imizi abechithwa. Kepha-ke kuleyo emkelwa kuyo abefike enze okwenziwa abavoti. Kuya ekuhlambeni izimpahla, ukwakha, ukugona izingane obekubonakala kakhulu kwenziwa umengameli weqembu uCyril Ramaphosa, ukunatha kanye nokuntongela imbala. UMndebele uthi lokhu bekusuka ezinhliziyweni zamavolontiya abo bebengawayaleli ukuba enze njalo. Ikhampeni engaqalanga yithi siuKhongolose. Ikhampeni abantu abayithathele bathi bona bazodefenda umbutho wabo. Ushisa phansi umbango wesifundazwe iKwaZulu-Natal phakathi kwamaqembu ombusazwe. Kepha-ke uMndebele uthi abawasabi nakancane nje. Uma ubheka bonke abanye basebenzela ukuthi i-ANC ingabi no-50+1. Abasebenzela ukunqoba ngoba banesiqiniseko kwabona ukuthi ngeke bakwazi ukunqoba uKhongolose. Okuseqhulwini kusomqulu wezethembiso zokhetho we-ANC ukwakhiwa kwamathuba omsebenzi. Inhloso yethu siuKhongolose kulokhu sifuna ukusebenzisa inqalasizinda. Kwakhiwe inqalasizinda ngekhathi kwakhiwa inqalasizinda bese kudalwa amathuba emsebenzi lapho abantu bazosukuma khona basebenze khona. Ngokhetho lwango-2019, i-ANC yathola u-55.47 wamavoti